Yeni bantu, iBliss lena isidliwe emsakazweni-ke manje. Ha, ubingelela abakwethu, yabona mahloni. Hawu. Kwasengathi manje ubingelela mdala lapha. Hawu, kodwa sewungazodla imali umuntu omfishane kangaka. Akanamahloni lona. Mhla nje umuntu omfishane kunaye, mfishane futhi mncane nje kunaye. Hawu, uyayibona ukuthi idla kanjani le ntombazane. Icapha ngisho amathambo, idla ngisho ama-butternut. Ipleti ishalela kanje. Kathi akuhliwa nikubo le ntombazane ihlihli ihlima likamogadi kanje. Ha, my. Kodwa ingcono phela ngoba inde. Ikwazi nokumxhumela igluphu. Ngcono-ke leninde kunalezi angane zazimfishane ingangayo into engimsize ngalutho. Ingcono isigebengu sasokhozini side. Intombazana yangifonela yathi eyifona nobani konje eyifona nobani khona umuntu yangifonela naye. Hhayi yamncoma uBliss kimi, yamncoma uBliss kimi. Isho khona ukuba uBliss hheyi ungambona uyaphila. Kanti isho isicaba amathambo imali kaBliss. Yayimncoma phela kimi. Nami ngisho ngithi mina hhayi uyaphila loya muntu loyana, yikho ukuthi phela mfishane asilingani. Hawu, kanti incoma kangaka nje idla imali yeBliss. Futhi isile ibone kahle ukuthi iBliss liyaqashwa. IBliss phela sisalindawo ngisho eCape Town. Liqashwa all over. Ibone kahle nje ukuthi uma ngathiwa ngiyeka ngiphunyukwa leli iqatha kube ngisithutha. We my. Hayi kodwa mina ngithi kungcono ngoba inde. Izomlekelela ekhiye ngisho isicabha kodwa nje hayi iyadla kodwa. Hawu ike ishintshe. Khathi abantu basokhozini banje ngokuthanda ukudla. Ngoba phela uthi ugodo manje buka naye ukuthi icaba ithambo iplate buka iBliss ishiyile iBliss idla ngelimithi iyashiya iBliss iyona yavalela yonke into epletini. Hey Nkulunkulu wami, akodwa le Bliss yabantu.